Mhlawumbe angikwazi ukuhlekisa uma khona umuntu ohlelele la emuva. But ukubona uma kune-show khona umuntu ukumbona ngathi ungahlekisa naye kodwa uthatha uhline. Uthatha le nto ayigqokile lezi zinto ongahlekisa ngazo kodwa uyasho ukuthi bengasadedela igazi ngamhliphisa lo. Manje uhlekisa nje ukusho mfana. So sizoba right DJ, are you happy, everything is fine? Lo mjita cela simshayele izandla simqashe manje. Ngifuna ivale besahleke ukuthi lesikipha esingaka. Uthi lo wenzani ke lo umuntu nje wena. Sithe pull up game yakho nje. Uyabona lo baba uyasho ukuthi khona ke yabona igebengu. Yeka ukudlala manje akusadlali sesiserious. Yeah, right. Hayi isho kuthiwa uthanda ukweyisa umuntu khona ishirt overulibona ukuthi leli ke ngeke ngiyeke. Hayi mami right ishirt lakho. Shaya unwabu libe nezingxewu. Yibo umuphi umbala. Uyindaba abantu abahle beyitshela ukuthi nje mina ngizohlala phambili ngeke ngeyiseke. Ngimuhle ngeke ngeyiseke fuseke. Uyakwazi ngisho ungayitholi irole kwi-TV kuthi no, you're too beautiful. Sifuna umuntu omubi. Sifuna umuntu alikhulu. Bese bayaqala bayanyakaza manje abasho mabangibheke noma basafuna ukuzwa kahle ukuthi ubani ebhosa. Ngithi asi. Uyakhetha ukuthi uyiphule umuntu alikhulu. Yeah, enza kanje na. Hey, nyukela kwi-balcony. Ungene ekamereni lami leli likhulu. Yabo ecela imali yomphetho wami lokulala kuwona. Kuno 200,000 lapho. O 200 abo 200,000. Bese wena uthatha u25,000 sengubekile ngala. Khona omunye ubhuti ozofika la uhamba nge-BM eblue ufike umnike imali yakho 25,000 okay. Hey lamaphoyisa mfethu. Njengoba ezwa le afuna ukubona ukuthi ubani manje. Ngizobuza ngithi yenza kanjalo ushiya o-100 labo benza u-200,000 thatha o-200 abenza u-25,000 babekile bese unika lo bhuti uzoshaya ibuthi njengamanje egethini hey mfethu ngoba vele ihlama akekho umuntu omnyama ongathandi ukubukwa hey Ukathi ngiphethe nje babephenduka bemjema. Bahlangana neflayimushi. Bathi wena sitawa zosijwayela. Kathi mthathi nina nodeni nemali. Sonke sinemali. So kuthiwa ngitshela bo yonke lento yenza amadlanga it's beautiful because ukuba uMkhwanazi akazange azayiveze yakhe ngaba sasifa khona. So singamzonda singamthanda fuck everybody because le nto leyana izokwenza everything ishintshe yonke ikhaya. Because now, yeah, you can clap, serious. Phela abantu baqeda ushaya ekhaya nje uvele ukhulume nje noma umbheke utshela ibhali manje. Ulo mfethu lo ubani uCat Matlala namhlanje pleaded guilty uzothatha 8 years. 8 years. I know why he did that shit. You know why? Because ufuna ukungena ejele athathe u-8 years aphume. But ngeke aze ahambe yedwa. Khona basazomlandela. Because noma engavumi icala ukuthi walenza angeke kuboshwe muntu. And so izofa naye. So the best part ngicabanga ukuthi abameli bakhe bathe yazi vele ukuthi nje guilty ukukhodeleka uzothatha u-8 uphinde ubuye uyihlabele umfazi wakho yabo after 8 years esikhathi sokuthi mhlawumbe ubani vele after this 8 years now futhi bazobehlaba phakathi apha ejele for 8 years so kuyezothatha uthathwana. So it's a beautiful thing that yenziwe ubaba uMkhwanazi. You must first imshayizana uMkhwanazi ethi i-KZN is doing wonders for everything. Thina ongizwe yimina. Fuck you. Ikuseke wena man. Nami ngibalwa khona la. Okay, kithi mina ngizwe uphakela umthakathi i-polygamist sonke siphakathi la. Jacinta, you know what I mean? Sithi into right. Yabo, because kuyenzeka ngempela ngoba lento eyenzeka laphana isazoshintsha ibe yenye into. So ngiyambongela ngamncoma mfethu uMkhwanazi 100% ukuthi lento eyenzeka mfethu izoshapha khona. Now my problem. Stop clapping. My problem is ingane zalabo baba ababoshwayo lapha kumadala. Nayo inkinga la iqala khona. Bekusaba grand zonke ingane zalabo bezohila sifunda kuma multiracial. Yes. IsiNgisi sisikhuluma ngaphezulu kwethu sonke. Ingane kaJulius Mkhwanazi I'm sure befunda eSentini fucking topest. Bonke uSibiya all these babas ingane zabo ayifundi ingane zethu. Now ubuka i-TV wengane then nangu baba ucela amanzi ukhuluma isiNgisi ungakazi usuku. I hear commissioner. Commissioner, I hear commissioner. But what I'm saying, commissioner, it was not me who said, it was no commission. Uba wakho lo. Ufuna mathina nabanye abelungu ababuka same motherfucking show every day. Uba wakho lo. And then here comes your son, okay? Daddy, is that you on television? Like, no, oh my God, Daddy. Can you imagine? Because leza ingane ziya understand isiNgisi ngaphezu kwakhe. So uyithini leya nto? Nakumfazi wakho nje, mina ngeke ngizidlale isibhakele mina. So lapho khona la kuleyo khona sengiyalwa. Lapho ikarati. Wa! Yabo mhlawumbe i-box sengiyake bangishayele kuye ekhaya ne-P-bombs. Mhlawumbe nginophuma ngithi nje kumfazi wami ngithi nje. Manje bese funa ukuyohlaba umuntu wantshela manje. Uthi cha. Asambeke. Thatha into zakho stop. Sizongene. Uthi uyabakathiwa shibili ngisokupotela tete. Uyongena ephasini laphana dabuleke impipha kushiyela nje. Ayikho into angayenza umabhido kuyashesha. Zonke izinto ziyashesha la ziyahamba. Ayikho into yokuncenga ukuthi manje siyakuncenga ngazi uzodliwa bese sicengile. Oh, abantu abacula phesheya incenga. Oh my God, oh my God, oh my God. Ufuna ikuza kuphela. Ayikho into eyenzayo. Yonke into isama oh my God. Yeah. Ayikho enye into efunayo. Tururudum. Ayizolo nemphithi ikhanya ukuthi kufanele uhlabeke namhlanje. Ayikho into ezokwenzeka namhlanje uyahlabeka. Yabo nje ngisayidethela ngisayintwana ukuthi awazi ugogo yenza kanjani. Ugogo umjondolo wami bebona ngathi kodwa ngimvalelile. Wayenelinye ikhona mfethu ongakwazi ukuphuma kulona. Yabo ukuthi uthola intombi bese kufanele ukuthi uyajaha ugogo uhleli indlela khona ngeke uzophuma. Because fanele asuke indlela khona. Mengakasuki indlela khona fuck you. Gogo useyazi. Ngithi mina Nkulunkulu sekuyajuluka kumanzi ilanga lashisa asafuni sex phela manje. Sefuna ukuhamba ugogo lokhu ethi angiyindawo. Now the problem is mina ngangikuthanda mkhulu njengoba ngingitshela. Yabo mina ngavala umjondolo. Yabo usukhona khona le party le usuwathengile amakhekhe sothengile i-cold drink. Turu turu. Shower together, shower. Hey, hey, hey. I wash your body. Hey. You never hear me roast another person. Roasting cock yakho kela ke roast. Sanibona njani? Ah, wena kuthiwa yakho ifoni angikhulumi ngeyakho. Kuthi ngenza njani? Thola ukuthi umem ngiyazi ka. Sanibona ngiyanazi bengithuswa yini ukuthi ulalela ngempela fly. Fly, ufly ngekho. Ngiserious. Ngathi uyazi ngenza experience. Yeah, so uyazi ufly invoice akanayo. No, but it's nice. Give it up for Fly. This is a good comedy show. I'm doing a comedy show with him in Joburg in August. And uNkulunkulu indlela enze ngayo, we didn't know we were in the same show. He just came to Joburg and shot the thing and said, "Hey, serious. Namela mfethu ngilana uthi sishaye comedy kancane." Mase ngiyamlela kuye kodwa ayi lapha bekumalume ngilobolisa ipower ngithi kanti ushisho efana neyami. So for us this is amazing. That's why I said yes. And yeah, this is going to be a culture. First one for Fly, blind date, and niza nama blind date ne date ne. And how kanti kunane hands on date ni hayani. Kanti babehlephulelelani kangaka? Phela thina sakhula ngama-1K, thina sakhula ngoRebecca, uRebecca sawukaMamphele ethi angihlawulise nento yawo, angihlawulise nento yam. Salalela thina, salalela thina uRebecca sale. Wena uthi ikhamera ngikhuluma ngeyakho we-DOP, sawubona. Angishutha, shiya shiya lento le. I'm being serious, ngiyabiza guys. No, susa ikhamera phambi kwami. I'm being serious. Yazi soke izinto eyodwa, mfethu lalela. Usutholile i-footage, relax. Ithi labantu bakhokhile, yehlisa ikamera DOP. Yehlisa. Hawu, DOP unonkani. DOP says an experience. Kamera yakho awunayo invoice. No, but yeah, you don't. The reason why comedy doesn't grow is ukushutha yonke into. Yeah, I'm not a skit. I'm a comedian, stand-up comedian. Niyaphetha nje, niyabo nje. So ngcono nje sisha mhlambe monthly, sazi ukuthi okay, iba i-culture, siyikhulise sibe right, yabona, ibe ushap, because nami namhlanje kade ngentwana yami lapho asiphi, ngimtshela ukuthi ngiphefome kanjani, odade ngenza so work u-work ukuchaza ukuthi awuzange wenze fuck all. So i-show bekuyeyami, but sema wena ngiyithathe ngaba ngivele ngaba i-host instead of ukuthi ngi-perform, because ngiyamthanda uCeleste, usengenzela into ey'ningi kakhulu, yabo, like ukuba ngisakha, I mean, like ukuba ngithatha uphi umfana khona ayinayodakiwe ugugu la ekhona. Can you imagine umuntu uyaksa ukuyothatha, yabo, uSerious wenze sure ukuthi I'm taking kuthiwani, yabo. It doesn't mean to so i-comedy show singezi kweyakho i-event noma singezi kweyakho uyofana kuthiwa ubhuti wami lapho kuthiwa umage udayisa isifuba ungazi kwasithatha unesifuba esimnene kodwa isifuba ongakazi usithatha, yabo nje ufuna uku-experience into yaselokishini, iskoplazi, yabo, leyo nto injalo yokusaba ukuze usaba hambe kameji izifuba zakhona sinesobho namanqindi, yabo, uthi uyazama lo sihlama uyena uyazama. So cela sim-support, use-Tigers kunebhusha lakhe khona, bakhona abanye abantu amabhizinisi nomthaka lo. Yazi into engayazi uma ubuka lo mjini nomfazi wathi yena naye uyi-transgender yena. Khona abantu ababekazi ukuthi bama-transgender, yabona lo ngazi ukuthi wayintombazane, ngazi wayishintsha nini, manje useyisola ukuthi wayishintsha, usecabanga ube yintombazane kodwa manje still sewumfana. Yabo, umfazi uyakagqisha umuntu. Yebo, ngisho nikhokha amabhili akhokha, yabona ukuthi kwento ephuzile la ekhaya sicela uyikhokhele because ngeke ubuye la ekhaya, yabo nje. Ngiyalithanda leli bhuku ngoba khombisa u-two, yabo, u-two ongatheni ezokhulunywa kusasa mfethu kanti 200 kuphela uThursday. Sesine ngiyakuthanda nje, u-sophisticated, yabonakala ukuthi uyikhaladi kodwa uphinde ube umuntu, yabo nje umuntu nawe angasikhomba isigezi kodwa mesenza usuku lomuntu umjoyine ukuthi hayi isa. Sibonge sisithembeka, usisithembeka u-owner inkampani ye-shuttle, yabo, like ufuna ukuya e-airport mhlampe, ufuna ukuyaphi, shuttle babiza nge-Bravo, Bravo Shuttle. Hamba lo-driver bakhe abawu-two, angazi bamenzani, uyababona ukuthi bo-driver laba bawo-driver baya-drive, abo-driver ba-drive, baya-drive, baya-drive, bemthini bem-drive. Siyabonga kakhulu, Major, thank you so much neflow bafethu, nisheshe nishade phela kawu 10 years kodwa bajola for 15 years, but sekhomisithi yasupport ethu sipha kade ngiqashile lo mfethu nokwenye i-event, that's why i-energy yami ingekho namhlanje. Lo baba lo uyasebenza bo, uyangiqasha, ngine-sound phela mina, yabo, nginento ey'ningi, ngiqashile ekugqumisa isiNgisi, bengiyabuka isiNgisi naye usikhuluma benalabantu, kodwa benalabantu nami ukhuluma nami isiNgisi. Asikwazi ukukhuluma ngezulu ehefani fusek. Thank you so much, Miss Papa. Angibazi labo abawu-two ama-lesbian laba ama-gay lawo. Khona abantu abavele bethi uthathe empilweni banayo yonke into noma be-gay. Sewabositana lo bhuti lethi u-gay lo u-gay. Wena usukhipha ifoni ethi ifoni yayo. Uzubaleke sentela uthenga ucishe ngeshola ifoni ifoni yayo. Thank you, ngidubula ngikudubule. Ngoba bathi ngiyadubula. Ozala yini? Ngoba abanye bangiyazi ngiyaketeka so much ngiyabonga kakhulu. Yabo mase kune-chaos ngaphandle umfazi wami sephuzile naye into yamahhala. Ugugu mekuphuzwa uyaba excited yabo manje. Ubatshele ngesiNgisi lapha don't do that. My husband, very show. This is a big show. Lapho kuwe big show bese iphinda. Njengoba phuma sorry Mr. Makhaya sorry sorry sorry. La uthenga ipizza wathenga wathenga wathenga. But it's up to you guys. If you want this thing to be a culture, we can make it a culture. It is we network, sishare ama jokes in variety. Uthe kwizayo platform. I think it's a beautiful place. It's secure, isharp. Ile no government engawazi abantu. Nakungena ngale ukuthi ukuba umfundisi bese ethole yonke imali. In the name of Jesus. Useyobalulekile. Jesus Christ, oh my God. Hallelujah. Shakatalaba. Shababababesa. Shibababalababumbu. Elababumbu Elabakakakakaka. Elabakekelekekekoko. Elabazembazela. Kekeleza kambo. Hey, wabambule lenkokho le. Oh, onesonto. Ayingeke futhi ilimi zakhe ziyingozi. Sibazi nje. Ake sithandazeni. Elabashambambamba. Elabakakakaka. Elabambobofija. Eshabaleza. Baleka. Kathi baleka baleka baleka. Elabambozombozo. Ayinathanda. Amazi bayigama leyo mama. But she's beautiful. Uyabona uyakwazi ukukhotha abantu imali ahambe. Bese bakhona usisi ngibone ku-internet naye. Lokuthiwa sebesisi wami indoda eyile flag indoda enjani. Hey! Wababuza lesisi. Manje indoda nje ezothi mina mingihambise iye kubo kanti igqoke le anti-OV. Hey lesibuwa. Ngiyacabanga umuntu ogqoke i-anti-OV. Alisonke kasigwele manje ngethi amathayi. Kuthi oyakhombisa egqoke i-anti-OV. Yabo ufake ishirt enje. Nebhulukwe nje. Manje sithi bheki i-under. I-anti-OV. Ezama-veins. Indoda nje evele ingithathe ithi asambe siyolala kabhuti wayo. Siyocela. Hey yazi sithi uyakhuluma be. Hayibo, wabona uwena leyo, wakhuluma. Hela mabobobbo. Hela makakakaka. Hela mabobozia. Yazi uzobela selokishini awuzazi lezo zinto. Mina ngitshela izinto zangempela. Kade behlekisa la. Wow, bengiyibukele. And I was so pissed because my son uyangikhethe coach after the show. You did this, yabo, ukhulule ilokhu, yabo, baba baba. So uthe laphana ukhuluma nami uyangichaza ukuthi ah but there today. The problem today ingoba nginamathenda ngiyaqala kule nto yamathenda nami yabo ukuthi uyasebenza yabo ngivuke ngo-5 ekuseni naye ngithenda. Nakhona ayikho imali etheni ngizoyithola u-18,000 nakhona ngibambelele. Sabakhokhela abasebenzi kule transport kule yonke into kuno-18,000 kunobaba ogibela umsebenzi awufuna u-4,000 I'm like what the fuck manje ngenze njani usihamba usebenza bezokuba yabona into babathende ngishiya phansi sokula babhomboziya ihambe manje ngizosephula namhlanje. Maybe the energy is back now because sengicabanga uku-understand. Hey, I can't lose my friends kanje yabo because ngizomshiya la mengahlekisanga ngiphinde ngibuye but mengihlekisa ukugcina manje. Ngizobuya. I guarantee, sister. Can I prophesy? Kusho ubhushile. And can I prophesy? Lord is a prophet. And I see a house. I see a four-room house. I see a remote TV with a button called YouTube. But I cannot prophesy. I went to the kitchen. I see the fridge. The fridge is double door. And they open the top door. And they see. Can I prophesy? I see the ice. I see the ice. The ice are very cold. The ice are fucking cold. Can I prophesy? Can I prophesy? In the name of Jesus. Hallelujah. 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 But before I say anything, we need to offer a tithe. People must give the tithe. Nathula. Phela u-tithe siyakhokha, u-tithe siyakhokha. Asimele u-tithe. Can I prophesy? Oh my God. Ah. In the name of Jesus. Helababambashita. Helabakakakaka. Helabagureza. And when I see this crowd like this, I believe that Jesus is living. Ngibona abantu abasazoba namathenda. Ngibona abantu abasazoba nemisebenzi. Ngibona abantu abazoshada. Ngibona ama-gay hallelujah. That thing everyone njengoba ngithi gay ngizela. Njengoba ngizwile indaba ka-gay, bathi gay uThomas. Wasamoya Ngcwele. Hey! Give me change! Give me you! Give me yes! Give me you! Give me yes! Hallelujah! Say right. No. Sizobuyela uDave uyizayizana. But inkinga yethu ngomhla ka-30 asazobe savukile la noma zobe sekuvalile. UDave uyinkinga ngeDave. Uyizayizana lelo ngempela. Sayizana. Uzowaqema indawo zayo. Wena wazi ukuthi uhambe endaweni ezayiza. Uthethe uyizayo. Unezayo amabhola. Izayiza. Ude une supermarket noma ikhonteyina lebona elokishini kodwa on another level. Yabona yabona la akuhlala la ngizama la khona, like serious. Mina abantu abanjengawo, sister, ngiyakubona ukuthi la ubuzozama nawe uzama. And manje uthi uyaphuma khona ukuthi la sister le usazobuya. Ngeke this is my son. Igama lakho asemshaya izandla. Okay, shaba kusasa. Ngiyayazi into eyenzayo ukuthi yenzelani. Abahlala phansi ase. Okay, siyamshaya, siyabonga. Siyabonga. Khuluma nabantu. Okay, I'm a dad. Cool, nigga. No, I'm getting I fed that. Kodwa wena uyikhosto. Wazi kodwa ngitshele Wasiphe is my son. But Wasiphe ukhule ecabanga ukuthi indlwabu is a normal thing. Ukuba utshele ingane yakho ukuthi le I just did it there. No! Nje because yabona le masturbation. Befunde Python Boys. Angikaze ngikhokhele i-Python Boys. Angisoze ngiyakweleta. Ngikhethe ngifuna hey asithi So Asiphe kune collection yesikole ade efunde kusona. Bazi ukuthi masturbation into enormal. Mhlawumbe uma wathi into uthisha kanje. Oh my God. Give me that, stop it! Wathi ukuthi into shawa. Uyabuza wayithatha phela. Mina ngicathi phela ngisha kangaka kusho ukuthi ne-inhalator kuwena. Okay, nami-ke ngishaya but not that much. Like umuntu akazayishaya mina nawe nawe. Uma khona. unganakile. Wena uyishaya, uyishaya ngathi uzoyishaya, uyishaya ngathi uthi ngishaye nje. Yabo? Yini i-masturbation into ethi uthi ngiyizwe nje. Ayona into ethi ngizoyishaya, ngiyishaya, ngiyishaya, ngiyishaya. But kuyinto ethi yini abakhuluma ngayo? Yenzani? Kanti usuhamba nayo. Khona umfana wasekhaya ulakhe kudala, eyi wayishaya before school. Shuthi wayishaya i-masturbation sasiyami. Shuthi ngendlela eseyishaye ngayo usefuna ukufaka thina kwemali. Emini phakathi, hey bolo, sisho. Nayazi le. Siyoyizama mfethu. Sizame, sizame. Kanti ubhathathu seyayazi. Mina angayazi. Namanje ngisayishaya I don't know why. Phela bangasenza ukuthi ukushaya ngiphatha ngawuphela umshado. Bathi umshado right bafethu ungahlezi nishade guys kumnandi lapha and then increase. Yabo ngayinelo amasokisi yabo. Into engekho emshadweni ukusakho ney'tayela esebala. Okay, sijabula. Ivale DJ. Ntombi yabani. Hambe ivale amadoda abantu. Ngokusho ukuthi sekukhona umhlanga. But mfethu bengifuna ukuyisho ukuthi stand-up comedy guys, you just say and talk about everything. Like we're gonna talk about politics. Sometimes maybe the stage, uma siqhubeka nale video, anybody can just pop up and say something. Yabo? If you feel like you're funny tonight, you can just do it. It's not like coming ngigwala ngaloko 160 999 kumele ngimakhokhi. Vele ngigwala, anginamali. And ngiyikwele. And thank you so much ngaloko 160. Hey bo. Uyalazi ukuthi people lifuna umuntu eyikoleni. Sishilo now. Shout out to my man, shout out to everybody. I'm sure ngifuna umhlaba. Yazi ngiyayithanda le film inomhlaba. Kodwa uma wakhona ngazi ushawa yini yabona kodwa kunomhlanga la. Like Durban North-ish. Yabo? Like abahlupheki baba nayo imali. Angazi angazi. Yabo lokho besho ukuthi sasinayo sasinayo. Lokho besho njalo. Kodwa banayo kodwa umngani wabo lo bamgoqile ukuthi woza. Yebona lo ilo mngani okuthiwa kuyahlekiswa lapho bengishaya ihlali ngahleka manje. Kuthiwa hayi uzomuza usazohlekisa. Laba bana manje enkolo. Bekhikapho nje bethi ihlale kumastende yabo eMoto baphethe bakho konke izinto. Lo akanandoda enkolo lo akazi ukuthi udume lo. Indoda yeswetha ipapa. Laba abagay ethu la. Esho. Ahambe the couple of the year. Yabo nje, oh my baby, oh no, why you took me here? Ngoba sebebe explain. Hey, why you so vulgar? Why you so? You are a baby, but it's for me, baby, baby, baby. No, uJonas lo. Ivele esitepini sakhe sokugcina kodwa uJonas. Nakhona uJonas ohluphekayo yabona 500, 400,000. Yabo la abanalutho especially intombi. Bebentwana bafuna amadoda kanti akukhona yona. Nangu umuntu esebona indoda la commission next day indoda. Siyabonga nje mfana. Ngiyide nemali kodwa ngiyona. Nazo ke. Sha. Angazi ngihlala nawe nje. Sesebosha. I-28. Isikima sengaba nokuthi ayinabo awuyixoshi insipho phambi kwalutho uyayixosha. Ikhona. So, okay, anyway, guys, hopefully next week, next year, I mean next month, the last Thursday, let's make it a catch, last Thursday. After it July, then we come back, you know. Maybe I'm gonna pick another act, pick a time for the yeah, shine, man, shine. So shout out to my DJ, esiqashe namhlanje, khona nazithola. So ngiyabonga kakhulu guys, we can still stay around, stick around, teachers of the umculo. There's lots of food, there's lots of drinks, you can still yabo. Sha ukunemali phela ungalokhu usibuka ngawo unganamali. So igama lami uFly Motion ngi-owner i-podcast ethiwa i-Durban Online Podcast, DOP is the biggest brand kwi-podcast. Njengoba ningibona kade ngihamba noNkizwe nabobani, I'm trying out. Ngikwi-podcast noCeleste Ntuli, we are trying out. There's a lot of things that sizizamayo, asinamali but siyazama. Yabo, so lo 116 Siyabonga kakhulu, See you on the next show. Thank you so much. Big Bang Jazz Lounge, Morning Sun, every Thursday, the last Thursday of the month. Different acts, siyabonga kakhulu. Shout out to them. We're going to show tomorrow at Playhouse, Black Comedy. You can just check pop up. Pop up. So DJ Osborne.